ihora leshumi nanye kwi-extension point Radio FM. Umelisizo ubongumsawa kaXulu. Inkonzo yokuvalelisa umama uIrina Buthelezi ibanjelwe ezinkundleni zasoluntu. Ukhuzani Mpungose uvumela obala ngokungabibikho kaMthandeni emcimbini waseMabhida. Bafuna ehliswe esihlalweni ehliswe esikhundleni uZulu. Ngibingelele. Inkonzo yokuvalelisa umama uIrina ibibanjelwe enkundleni zasoluntu. Uvaleliswe ngesikhulu isizotha umama uIrina Buthelezi. Bekukhona nobaba umongameli wezwe ubaba Cyril Matamela Ramaphosa obezoduduza uzakwabo uba umntwana wakaphinda ngene. Ukhuzani ukuvele ukuthi uMthandeni wafonela ubaba uNathi Mthethwa ngoba emcela ukuthi umcimbi ubekwe njengendlela yokuthi akuwona ohostwe uKhuzani kodwa kube umcimbi ongathi uxhaswe ngugovernment. uKhuzani uphumele obala kwenkundleni zakhe zokuxhumana ngalento ukuthi uMthandeni wayephethwe isimo somoya. Bafuna ehliswe esikhundleni uZulu. Abahlali baseMandeni bafuna esusiwe esikhundleni imeya yaseMandeni uZulu. Babhale umgwaqo bashisa namathayi ngolesihlanu oluphelile ngoba befuna ehlisiwe esikhundleni sakhe imeya yakwaZulu. Baze bashisa nezinye zezitolo ezinkulu. Ngiyobuya makwenzeka gamanxa leli leshumi nanye.